Sanibona bomnakho sekuseni. Hey, ngithi anginixwayise bafowethu. I-meeting kade sinayo manje ekuseni nabaphathi basesibhedlela la engisebenza khona. Kubi, kubi, kubi. Ngicela nani ukunishiya nalo myalezo ukuthi nidlulisele nabantu enihlala nabo emakhaya, ama-families. Abantu abahlale emakhaya. I-COVID ikhona iyabulala and njengamanje sekubuqathaqatha abantu sebefisa okuyimpukane. Into esiyitholile ekuseni manje kwi-meeting sesishodelwa nayi oxygen. Le bebefika abantu uma bengasakwazi ukuphefumula bafakwe kuyona. Kuthiwa isiphelile all over the world. So nje uma umuntu etholakala egula manje into ezokwenzeka kuzobonakala ukuthi isimo sakhe sithini. Uma kubonakala ukuthi akusekho lula ukuthi asinde, into ezokwenziwa nje uzonikezwa i-sedation kuphele kanjalo ngaye. Afe nje kahle eyilalele ngoba vele mase kubona ukuthi ngeke sasinda. Ngakho nje bafowethu ngiyanicela dlulisani lo mlayezo kuma-families wenu, eyihlobeni, kubangani, emakhaya. Ngiqale khona. Kubi ngithi nje anginitshele ngisebenza khona esibhedlela anginitshele kuyafiwa. Asikho isikhathi sokuthi uvakashelwe, asikho isikhathi sokuthi uvakashe. La uhamba khona phatha i-sanitizer yakho, i-mask yakho ngoba nje sesizwile ukuthi kutholakala nasemoyeni ligciwane. Ngakho nje bafowethu ngiyanicela emakhaya asihlale. Uma ungenayo indlela ebalulekile ngokutheni hlala ekhaya, ngiyanicela. Kubi sifisa okuyimpukane. Umuntu ufaka buhlungu umbhekile ingekho into ozomsiza ngayo. Into eyenzakalayo uyakhamisa ufuna umoya awusekho, umoya azowudonsa nophumayo awusaphumi nangandlela. Uma usuphumile sekunzima ukuthi awuphinde awudonsa awubuyisele ngaphakathi. Ufaka buhlungu umuntu ophethwe yi-COVID. Sengibonile ngisebenza khona, ngiyabonga, ngiyanixwayisa.